Ngibingelelo baba elithi iBhayibheli bazinhloko. They are the ones lakuhlala enhlokweni kuhlala intelligence. Mawufuna abantu abakwazi ukuyihlela into ngokuhlakanipha ngobuhlakani shona kubaba. Bazinhloko baveza uChrist ekhaya. Baveza iwisdom. Mawufuna into ilunge ngokuhlakanipha. Ingakho uyinkinga ubaba ongenayo uNkulunkulu ngoba kuyashoda kwi-intelligence. Kodwa ubaba noNkulunkulu umfica ethule ngaphaphi. Kanti izinto uyicinga ekuThixo. Ingqondo yakhe iyukuhlakanipha kukabawo. Ake nishayelo baba izandla ngegama likaJesu. Ngibingelele inzala abantu, ngibingelele omama imbokodo, ngibingelele abantu abakwazi ukukhulisa umuntu single handedly, akukhulisa ube mdala ube yiyo yonke into ngomjuluko kamama. Ha Jesus. Hayi bazalwane ngibingelele omama ngegama likaJesu. Yabona uma kuke kwanyakaza umama ekhaya noma ngathiwa ukushukela umama unezindlela zokwenza izinto. Mina ngazi kuma wami oyengizalo ngasekho emhlabeni uma kwakuthi uma kubheda ngizwe ngaye ngo4 ekseni athi bobo ngegama likaJesu. Ngithi kwenze njani silele lo mama kalali kodwa siyovuka ekseni sibona amagross engena ngomnyango kade silale iziko emaqondweni. Nkosi yami ngibingelela insizwe kuthiwa zinamandla. Ayi angizwa amakhwela ngizwa manje. Mina angisho osisi osisandile nosisithulani ngisho insizwa zinamandla eziphila ubungcwele, insizwa ezigijima ishumayela ivangeli. Athuma ubona insizwa ubona ithemba, mawubona insizwa noJesu ubona ithemba leSouth Africa ngoba uyazi ukuthi obaba uMJ Sithole basakhona, obaba uGwebo basakhona, obaba uGidi basakhona. Haleluya. Ngibingelela insizwa ezinoYesu. Ayikho into emnandi njengokubona insizwe saphila insindiso nsi. Ephila uzipho uhleli phezulu engenamahloni. Ay Miss Call. Insizwe ephila ihlanganisile mntaka baba zikhona ihamba. Ngibingelela imbali, oh my Jesus. Ngibingelela into ezinhle. Ngibingelela la emzini onembali nonevazi. Uthi uma ungena kube khona into enhle nephunga linuka kamnandi. Uma khona intombi izinto ziyashayina. Izinto ziba zinhle. Lalala imbali noma isibunile niyakwazi ukubona abazalwane noma isiphelele umsoco ama leaves aye ngasekho green ese brown as long as kusakhona amanzi ithemba likhona. uJesu ufike embalini ebunile angayithatha ilahle aqontule ama leaves abrown asashile awalahle athi lisakhona ithemba kulembali alanda amanzi awumoya oyingcwele. My Jesus athela umoya oyingcwele phezu kwembali. Imbali abasekuthiwa iphelela uthi uyayibona isiyaqala iyavuka noma ngathiwa ibisibunile angizwa makufika umoya oyingcwele iyavuka.
ufika umoya oyingcwele izinto ayibuyela endaweni. Hallelujah. Into mzontswinyo, ama-untouchables, ama-ungettables, you can look but you can't touch. Ayikho inkinga ekuthaneni ubuke. Buka nje mntaka baba. Uyiqhenye futhi nawe unoJesu. Ungahambe ngathi uthwele or uyithwasa or isangoma. Hamba uqhenye. Zibheke into zakhona zize iconcamathe kodwa kusalayo uthintwa. Genesis chapter 1. Hey, abuya umngcwele ebandleni. Akulona ihlazo ukuphila umngcwele. Ngisithanda kabi isitayela. Ngiyakuthanda futhi ukuba muhle. Kodwa ngikumoya oyingcwele. Ngisikhuluma isingisi ngize ngisikhiphe ngamakhala. Angiyanga mina multiracial angifundanga nabelungu. Ngayifundisa ekhaya ukukhuluma isingisi. Ngihambe ngiyofunda nabantu abamnyama ngifike ekhaya ngikhuluma isingisi ngihlanganise. Uma wama ngifundisa sihlanganisa isentence kanje ngihlanganise ngoba ngiyasithanda. Kodwa kusalayo ngizithanda ngikubani? Unuka kamnandi ukubani? Udrive imoto yakho uyintombi ukubani? Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 2 verse 18 and 21. Alungifundela fle. Genesis 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Alungiphindele fe. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Abantu hayi umuntu, abantu ngomfanekiso wethu bese benzani? Basifuze bese babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle. Thank you. Chapter 2 verse 21 and 22. Verse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima. Yes. Walala wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wavala indawo ngenyama. Verse 22. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu wamyisa kumuntu. Awufunda u18. Verse 18. Jehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ngizakumenzela umsizi onjengaye. The Lord said it is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him. Khuluma moya ngcwele ngezwi lakho. Khuluma sithandwa somphefumulo wethu silalele. We love you, Lord. We bless you. In the mighty name of Jesus, amen. Lithi izwi likaNkulunkulu ku verse 26 chapter 1. uNkulunkulu wathi asenze abantu basifuze babuse phezu kwakho konke. iBhayibheli alithi asenze umuntu, lithi asenze abantu. uNkulunkulu ufika uthi asenze abantu kodwa umesebumba ubumba umuntu oyedwa ogama lakhe liuAdam. Kanjani ukuthi uNkulunkulu afika athi asenze abantu ajike yena enze umuntu? Kunezinto abantu abayibheka ngamehlo enyama bengaconnectanga kuThixo. Kunezinto ongasoze wayibona until you become spiritually connected. uNkulunkulu kunezinto athi uma yibheka azibheke ziningi kodwa amehlo enyama ayibheke ayibone zizodwa.